Ngihlele ngimkhuza. Khuluma into ewa every day. Uthi washe. Hayi. Mama. Hawu kodwa Simakade enziwani? Maseko, yo Maseko. You're all Yo that matters Maseko. to me. My baby, no, please. I know I said a lot. I know I know that matters to me. Yani uletha imicumbi khanda lami isule funa ukudla inyama yani. Hey Mikey. Hayi ke. Oh, hayi. Opa, opa umfazi, opa umfazi. Ya? Hawu. Sithandwa sami, unjani? Ngase ngikhathele lapha afake imask. Yini ngibhizi ngifaka lama mask. Kuyashisa. Akukho okudliwayo la endlini. Usuyiwasha wena. Nakusasa ngiyavukela manje mfazi wami ngiyithanda. Ngizobonana. Hawu, senda sayilaya. Hayi ke. Hayi, banami uDlamini. Unkosi. Ngihlalele kahle. Ngizawushaya noKingsley la. Hayi hayi ngeke le nto le. Wasiyani ya? Umuntu ana data. Ye mfazi. Wekade awusondele ngala. Heyo. Phela imali kumele ibe khona lapha kulamabhloki amabili la. Kodwa ubaba nkosi yami. Heyo. Baba, He hayi. uwasha nje ungiphazamise yini baba? Cela ungene uhlale la hlala la hlala la. Kodwa Ewu, hayi. Kodwa Kumele ngemali. phela sikhulume, Hey. sikhulume. Kuze Mfazi wami. Awungichazele kahle. Uyabona le nto le yakho le washing le. Yebo baba. Kunamabhuluko amabili la. Amabhuluko azanemali lawo. Ngoba phela ayisekho idatha manje. Imali baba. Kunemali lapha manje ngifuna nemali. Awukase nje uhlangane nemali. Hayi iminyaka ngabe seyihambile baba imali. Awukase. Hayi baba ngikaze. Angikaze, Uthi udonsa nzima ke. Hayi mfazi. Awuchubeke izinto Baba ozenzayo. ubheke nale emsebenzini man. Yeah. Maybe uvisile baba ukhumbule kahle mina. Okay. Yeah baba. Hayi. Uthi nichubeke lapha. Hey ngiyakuzwa. Ngizokwenzela ukudla ngathi ulambile. Futhi seyina imali ke manje. Hayi ngizayibona uma ngivuka. Awusatisfy umuntu wakho ungamshiya eyi-one. Awusatisfy umuntu wakho ungamshiya eyi-one. Hey, awusatisfy umuntu wakho ungamshiya eyi-one. Hey, awusatisfy umuntu wakho ungamshiya eyi-one. Ajabule ukukubona. Awusatisfy umuntu wakho ungamshiya eyi-one. Hey, awusatisfy umuntu wakho ungamshiya eyi-one. Khumalo, uthi ngaphona lisho. Haya bhuti mangabe Lenkathi manje. kumele ube nama connection. Usho nje. Ube nama connection. Khumalo mina phela inkinga yami. Ukuthi sengivelelwe inkinga manje ndoda. Yazi kwenzakalani Khumalo? Nginokushiya imali lamabhlukweni ami. Umfazi awashe. Ngimbuza ukuthi ungabe uyibonile yini? Hayi, athi akayibonanga. Uyamupha naye imali. Hayi, Uyamupha naye imali. imali umahleza khona. Okay. Hawu, hawu, ngiyamupha yona. Kodwa nje phela manje anginadatha. Manje ngiyazi ukuthi hayi nokushiya mana amasenti lapha. Kodwa manje kwathu. Hayi wena bhuti. Inkinga. So uyangazi ngenze. Shuthi yenziwa continuously lento lena noma Seyenzeke kabili Khumalo. Kabili. Seyenzeke kabili manje hey. Inkinga mos le. Kubi. Angiqabulise nami lapho. Hayi bhuti. Ngiyacela. Ngoba wena uyongena phela manje ufuna ukuthi uqoshiswe yimi. Khumalo lezi zinto lezi abasayisicheck ngoba phela kuvaliwe. Kuvaliwe Khumalo. Ngiyakubamba. Sibonge nje. Sibonge. Hey, sanitizer leta yikho kuzothi ifafa. Hayi. Hayi, so sanitizer ngayo phela bathi kulalwa i-alcohol lento le. Ngiyakuzwa. Futhi mina ngineqebo lokubamba ukuthi ngabe nguye na. Lo uyithathayo noma yingane. Noma yingane. Usho ukuthi ingane zigijima emabhulukweni abantu abadala. Ufuna ungitshela lokho manje? Mara sibona lento abayibizwa kuthiwa yi-test body. Singavele simteste nje ukuthi nguye na. Uyayibona into enjani? Usho nje. Ngineqebo mina. Senze njani? Bamba la. Wena bamba la. Hawu, unginika imali Khumalo. Hayi next body. Bamba la. Into engisebenzisayo lezi sihlala la. Ufike ufake esikhwameni uyakhumula njengemihla namalanga. Hawu ngiyakutshela wena uzobona. Manje usho ukuthi uzobona. Asikusebenzisi thina lokhu. Asisebenzisi lokhu. Ilapho phela kuzovela khona udweshu lapho ukuthi uthathwa nguyena imali noma ingane. Uyayibona ke, uyayibona. Nedi phela mawubhidliza umshado ungathi ubhidlizelwe yimi bhuti. Kufuneka bese Ngoba phela kumele uyamtshela ukuthi ngilithole lesele. Kumele ngilithole. Hayi akunankinga ke wena bhuti. Athi ngihambe ngiyongena. Ngiyobonana ba. Akunankinga bhuti. Hey, wangithinta. Vula mfana lapho vula. Satisfy umuntu wakho ungamshiye one. Satisfy umuntu wakho ungamshiye one. Hey, satisfy. Ukuhlala emkhukhwini lokhu. Ah, namuhla. Uzongazi kahle, uzongazi kahle. UKhumalo wayehlakaniphile esikolweni, angazi uphelele njani nje etshwaleni angasebenzi. Ukhiphe lokho. Hawu, angisanayo vele imali. Okay. Oh. Yeah. Nakulokhu uzawasha umfana, ngisho ujwayele. Uyawasha yini owasha nala mamaski. Ayi kodwa ubaba Nkosi yami. Hlala ngimkhuzu lahla izinto phansi. Ayi Nkosi yami. Yazini, hayi. Hayi, ngangimuzi nami. Hayi. Amashini angapheli. Hayi. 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 Baba Nkosi yami. Hlala ngimkhuza. Khuluma into every day. Uthi washe Hayi! Mama! Hawu kodwa sinakade enziwani? Maseko! Ya Maseko! Ya Maseko! Hayibo. Yini? Yini? Maseko! No. Yo. Yini lokhu Maseko? Sendini lokhu? Hey, awubheke la. Yes! Siyahamba. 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 Yima. Yini lokhu Yima Maseko? mfazi. Mfazi yima asilungise nje. Silungisani Maseko? Usiyami. Maseko yini lokhu? Asilungise la. Namhlanje uyangitshela ukuthi yini Yo! lokhu. Yo! Emalangeni awungitsheli. Maseko ngikhathele ngoku. Emalangeni awungitsheli ukuthi yini lokhu. Iy'mali zami ziyalahleka emaphokothweni. Maseko yini lokhu? Ikhondomu le uyayibona. Yes, ubaba sithi thina sithi lento lelo Nkosi yami siyanda. Bengifuna ukubamba wena ukuthi ngabe uyazithola na izinto. Ey emaphokothweni ami. Maseko. Ngoba phela wena njalo uthi hey angazi lutho angazi lutho. Uyakhumbula ngikubuza la ngikubuza ukuthi imali yami awuyibonanga yini? Kodwa lokhu uyakubona imali awuyiboni lokhu uyakubona Ukhuluma kanjani? ngani? Ukhuluma ngani siyanda? Awungizwa ngikhuluma ngemali ngikhuluma ngalokhu. Lokhu Imali uyakubona. ihlangana nalezi zinto lezi. Kona lo asikusebenzisi kulo muzi Maseko yini lo uyangilinga. Hayi Nkosi Jesu mina iyabona Imali ukhuluma ngayo Maseko. Khumalo, hey we Khumalo. Maseko ngithi siya kulo muntu. Ngithi, wow, Khumalo. Hayi.